We listen, we don't judge. We listen, but no judgment. Indaba ya-Anonymous osibhalele namhlanje iqala kanje. Ngiyabingelela kubo bonke abalalele. Indaba yami ikanje. Isihluku engenziwa sona eDubai. Ngiyintombazane ekhule ithanda izinto, ubumnandi, ngigroova nje kakhulu. Kwathi ngobunye ubusuku siphumile as usual nabangani bami. Ngahlangana nomunye ugirl eklabhini saxoxa nje kancane. Actually wayencoma idress engangiyigcokile that night. And then wathi kimi she likes my style and uyafisa ukuthi sike siphume nje maybe for a lunch. Hayi ngoba vele nami ngiziphaphele ngavuma. And then we exchanged numbers nogeli. How? Ngakusasa ugeli wangifonela wangibuza ukuthi ngizoba free nini. Ngathi kuye no anytime cause vele angisebenzi. So we agreed ukuthi singahlangana for a lunch on that day. Nangempela sahlangana nogeli kwenye eyama restaurant in Midrand. Sahlala saxoxa nje sazana kangcono nogeli. Azange sakhuluma izinto ezideep. Sasixoxa nje about umgroove, ama boyfriends, nje izinto ezifana nalezo. So from that day kwaba ngathi sibangani nogeli. And then the following weekend ugeli wangi-invite ukuthi ngize kwakhe. She was staying somewhere in Midrand. Hayi nangempela ngaya endlini kageli. Yo angikaze ngibone ubuhlobo ngaka. Oh I forgot ukusho ukuthi mina bengizihlalela eKasi eThembisa. Mina iMidrand angiyazi nje mangiyogroova kuphela. So ugeli was staying in a beautiful apartment and driving a beautiful car. So sajoyelana kanjalo nogeli nje sometimes sesinogroova sonke nini siyaphuma for ama lunch or ama breakfast but kuko konke lokuhlangana kwethu asikhuluma izinto eziningi nogeli but nje ngiyabona ugeli ukuthi yo uphila ilife hayi kancane uphila ilife cause uye bekabhadara ama bills walama lunch nalama breakfast and besiphuma nje siyema restaurant serious. Hayi so kwathi ngelinye ilanga ugeli wangibuza ukuthi ngingathanda na ukuphila lempilo ayiphilayo or efana neyakhe. I was like oh yes girl nje ngingathanda kakhulu futhi. Hayi ugeli kwaba umuntu osocala ngathi uyangitshela ukuthi uphila impilweni. Ugeli wathi kimi yena uziphilela ngamadoda waseDubai. Basically nje uthengisa like she was selling her body in Dubai. I was like yo seriously athi yena nje usiphilela ngamadoda aseDubai. So if nami ngiserious hook up na one of the richest men in Dubai. So ngambuza ugeli ukuthi kwenziwani kahle lapho manifika cause phela mina ngikazi nje ngaphuma country let alone nje ukuflya angikazi nje ngafly and ngiyasaba human trafficking ngiyasaba ukutshontsha kidnapper and stuff. So ugeli wathi no why akusizi izinto ezingathi scary kangako wena nje uyahamba ufike eDubai uspend iweekend nalomuntu akuphe imali uzibuyele. I was like so ngambuza ngithi so but sometimes like ubanibhadara malini so ugeli wathi sometimes kuya ngomuntu uyamthola uzokunika 100k 150k or 80k but nothing less than 50k. I was like yo girl
uqinisile wathi ngiyakutshela ngathi kugele hayi angifuni nje ukuqamba amanga ngi-interested ngiyayifisa nje ukuphila impilo efana neyakho gele. So ke ugele wathi no akuna stress, just give me a week ngibona ukuthi ngakuhlanganiselani and then sizokhuluma. Hayi nangempela ke nje kwaphela maybe 3 to 4 days ugele wabuya kimi wangifonela wangitshela ukuthi ongitholele umuntu so ucela ukuthi ngize sizohlala sicoce azongitshela kahle nje wonke ama details. Hayi nangempela ke nami vele bengilibele ngicabanga nje lento kule 4 days nje singakhulumi ukuthi vele ngiyayenza. Hayi nangempela ugele ke ngihambe ngiye kuye sifike sihlale phansi ke sekangitshela into details. Angitshele ke ugele ukuthi okokuqala akuzokwenzeka I need to send them my beautiful pictures because lawa engibasendele wona bayawavuma but bathe bacela more pictures. Hayi nangempela ugele sihlale lapha ushoothe ke lapha kwakhe ngipose ugele ishoothe send ama pictures. Hayi bayaphendula ke nabo ayivele ke angithandeke lo muntu wami lo ngithandile. Hayi kuthe nje sasenjalo kwabe ngena imali ke ku account kaGeli. Mangena imali kwangena imali if angisakhumbula kahle it was 20k. Yeah. Hayi sihambe ugele asho ukuthi le mali le ukuthi sokwenza ama shopping sithenge boma weave nami nje vele phela ukuthi ngikwazi ukuba muhle ukuba yislay mangiyogibela nje iplane ngibe nje ngimuhle. Yo awazi ukujabula benginako ngangijabule ngithi yo imali engaka ngiyaqala nje nokubona i20k. Hayi nangempela sihambe ke noGeli siye eMall of Africa sifike sishophe ugela ngene ku Instagram angiodele inwele nje sibe busy noGeli mangikhumbula kahle vele ngalela langa ngaze ngalala kwakhe uGeli. Hayi sibe busy ke noGeli ngalezo zinto lezo. Hayi kulabo busy kwethu ke lapha noGeli solo ngidibele ngiyambuza ukuthi Geli kahle yini ezobe yenziwa engizoyenza lapha. So ugele athi kimi no ayikho into hectic kangako ozobuyenza uzobe nje like shuthi rented girlfriend kahle uzobe wenza nje izinto ozenzayo nomuntu wakho azikho akekho ngeke uze wenziswe into ongakaze wayenza anginamuntu yokubulala ngeke uphuze magazi nje. Hayi abazi like hayi if kunjalo ayiku easy mos ayikho into ezongihlula angisilo mos virgin. Hayi nangempela ke ugele sihambe sishophe sibuye masibuya sithi sahleli kanjalo baphinde bafake enye imali labantu bafake i10k. Angazi kugele mhlambe wathi izinto zishodile or kanjani but nje ngabona ugele sakangitshela ukuthi sebafake 10k. Hayi nangempela ke ngakusasa sivuke noGeli siyo collector some of the things esiz-order online siyozilanda ePephu nje kube busy noGeli angilungisa uGeli and mase busy kanjalo i-trip yami kahle beyizoba in 3 weeks time. So nje kuye kule 3 weeks yonke le ngisalinda i-trip yami uGeli vele ngapha uyangiphamparisha like ungenza vele ukuthi ngibe yislay queen wangithengela wena boma skin product ukuthi nje ngiclean kahle ubuso bami wangithengela boma expensive makeup angifundisa nokuthi makeup ifakwa kanjani sathenga wena boma lanjarena uyangiphampana nje uGeli ngapha imali libele ingenile uGeli nje masathi imali iphelile bayayifaka imali labantu. So mangicalculate kahle nje imali engathi bayifaka it was close to 70.
ukuthi nje ugirl angilungise ngibe right. Khona lapho kulawo ma-process lapho siyahamba siyokwenza ama-test edoktheni ukuthi ngiteste kahle ukuthi azikho na izifo enginazo. Kulokhu test mangimbuza ugirl ngithi awugirl kanti manje ngoba ngitesta kanti angeke size sisebenzise na i-condom. Athi ugirl no, basuke benzela ukuthi just in case i-condom iyabhasta. Uyabona kube nje ukuthi bayazi ama-test wakho ukuthi wena vele u-negative. Nawe uma ufika ngale umuntu lo oyakuye uzokubonisa ama-test wakhe ukuthi vele ama-test naye u-negative. Hayi nangempela ngingabi nankinga mina nje sengibheke nje i-life engizobe ngiyiphila mangibuye eDubai. Sengibheke nje i-life kaGirl ukuthi nje ngizobe ngiphila i-life efana nekaGirl mangibuye eDubai. Hayi nangempela ke senza ama-process senze noGirl kuze kufike ukuthi I think yonke into se-right, ama-outfit wonke nginawo, makeup neskin sami ngiyaglowa. Vele ke nginomzimba omuhle. Vele nje ngipakile ngine-flat time, nginomzimba nje omuhle lapho ke ngiyazazi ukuthi nje umzimba wami. So kwakungekho nje izinto engake sazenza emzimbeni wami nje i-makeup nezinto zokuglowa ke safaka ama-injection yokuthi ngiglowe nje izinto ezinjalo. Hayi kuhambe ke kuze kufike leso sikhathi ke ukuthi siyahamba noGirl. Khumbula phela into yangenza ukuthi ngibe nje at ease or ngithi ngikhuleka ukuthi uGirl ngihamba naye okuya lapha eDubai, angihambi ngedwa ngihamba naye. Hayi nangempela ke kufikile ngalokuhamba. Abangani bami laba bengihamba nabo angisabazi vele nokuthi nje angisakhulumi nabo, abasangiboni, angisatholakali nje. Mina senginomngane omusha, sengiphila nje impilo yaseMidrand nje ethe ukuba hayi abangani bami basekasi vele nje angisabazi nokuthi bayini. Nasekhaya akekho umuntu ongathi uyangibuza izinto eziningi, ngihlalela nogogo nabomalume bami nje ngiziphilela nje impilo yami. But ke khona omunye umngane wami engamtshela my best friend engamtshela ukuthi ngizohamba ngiye eDubai. So umngane wami vele besingaphila impilo efanayo. Yena bekasebenza uyasebenza nje i-corporate girl, so asiphila impilo efanayo but sibangani because sihlala na same street and sikhule sonke sibe bangani from primary. So yena ngamtshela ke but angimtshelanga deep ngathi nje ngithola indoda online iyo yonke engenzela yonke lento le yengibukhela ama-flight ukuthi ngihambe. Angimtshelanga futhi ukuthi ngiye eDubai because sonke siyazi ukuthi iDubai idume kabi, idume ngamakaka ukuthi bayakakela. So angimtshelanga ukuthi ngiye eDubai, ngathi nje ngiya somewhere else, yabo. Hayi so vele kuba yiloko ukuthi sekufikela ngalokuthi siyahamba ke noGirl. Hayi sihambe ke noGirl vele yithi laba e-airport sibukhelwe i-business class. Angikaze ngigibele i-flight, ngiyaqala nokugibela leyo flight. Angazi umehluko we-business flight ne-commercial flight, kimi kuyasifanela nje, ngichazwa nje ukuthi ngiyoflya.